sonke futhi noThulani. uThulani sonke eyoni, mina ngisonke welisile. Kodwa umoya wami naye nabo Nkosi lo uthi angikhulume nabo velakazi munye. Sihlunganiswa amaphanga endlala. Wagula uThulani. Ake ngikhulume le ndaba. uThulani wavelwa isilonda la singakazi savela khona umuntu. uThulani mawumfaki under akhala vukuhlanya. uThulani umfaki ibhloko akhala vukuhlanya sase sihlale simbhincisa ithawula. Angadli uThulani simphusa amajuzi simenza yonke into. Ephelile emzimbeni. Hey! Kwazima ukufa engizofa ngifresh. Namgcina nini ngambe? Nina abantu ebalendlini. Khaya namgcina nini? Nimbonile uThulani ukuthi ubesenjani? Be fresh. Fresh ukuthi ukhohliwe ukuthi uThulani uke wasigcina zela. Kuthe kusuka nje ukugula kwabamba mina. Abantu abasangazi mina. Ngashawa istroke. Sangishanga kwa right, ngafuhla ngokulonke lolo lungakwa right. Sengishaye nge11 April last year. Senginonyaka nenyanga ezintathu. Sihamba kancane. Sangishaya kabili. Mase funa lesiphumo uthi uyezama ukusikhipha sihamba kancane. Msho ngine medical enzima kabi. Imali esengibhadela more than 700,000. Kodwa nakade ngizohlolwa khona ukuthi nginjani namhlanje. Bengihlola uThulani noDavid. Hayi siyabonga Nkosi ukuthi usiphile uThulani. Siyabonga Nkosi. Ngingasho onto wena uNkosi ngisho uNkulunkulu siyabonga. Siyabonga. uThulani angisazi ukuthi kwakwemophunya ngiyabona u2018 2017 ngadudulela umfowethu ubuhle. Baya baze benomanana nePhilip. Angisonke Philip kodwa izingane zami. Nangithi ekhaya sekugcwele iZayoni kugcwele amaWordswell. Umbuzo nangiphuma ngithi sebeyangibuza abantu usezonke eZayoni nomtshalo. Impilo ikubeka na ungazi khona. Waye ngahlupha uThulani kulo mgqabo kamfowethu ngenkoma. Kwaze kwathula amaWordswell angithi ingoma zethu zamaWordswell nezeZayoni zindidandidana. Wayefuna uThulani ivelele iPhilip. Yavelele yamgcwaba yazi yaqeda. Sekuthe kuseni namhlanje ngifonela uAunty. Odlama ubaba kusesele yedwa nje. Una 85 years. Krifona ugogo ufunani. Wemandla akhe, yebo. Ngumandla akhe igama lami. Ngizwa la eredweni ukuthiwa kushona uManana. Akusilo Manana wayezongcwaba ubuhle. Ngeke ngathi ukudideka mina ukuthi lo gogo uyiswe ngani red. Ngathi usho muphi yena ko? Wathi ngisho le umfundisi weZayoni lo ehlupha ngeZayoni. Ngithi uye akakhalanga. Akeze ngamdropela ifoni. uAunty wami olama ubaba wami emhlane eswini. Akakhalanga. Ukuthi abantu abadala na uphethe izwi leNkosi bakulalela. Ngikhuluma ngento ka2017 2018. Uthe uNkosi lo waye naye uphi yena usho loye. Ngithi ukhona.
wathi umntanami kube niseduze benizongithatha manje nomgcwaba nemgcwaba nini ngamtshela ngathi ngesonto wathi awaze kwangihlopha kuba kude bengizoza nje ukuthi ngabona umuntu engimthanda enhlizweni yami into ejulile kusho uanti una 85 years sengisho ukuthi ke bakithi silahlekelwa manani hamba nsizwa ulele ulale kahle Mtusa bewusebenzela yona ke le ndima ukiyo manje kundlela ozayihamba bakhona abazabadlula ekade balala ngoba bebengenzi kahle kodwa ngezenzo zakho ngicela uNkulunkulu akuqhubekele phambili akuvulela iminyango ungene nala ungangeni khona ngiyakwazi Mtusa umanana ubethi maye ngibona anze nje into ongakazi uyibona aguqa uzoguqa zonke ngoba wena bumbona every day noma ngabe begqoke njani befike enze nje hawu manana yini athi ngiyakubingelela inceku yami hawu baba manana uyazi ngize ngimbambe ngifuna ukuthi angaguqi avela guqe oh Nkosi thela amandla siyahamba sonke uNkulunkulu wazi wena ogqoka impahla zesonto ungaqabanga ukuthi ugqokela ukukhombisa thini gqokela indlela yakho ukuthi uyayilungisa yekela ukuthi ugqokela abanye abantu ukuthi bekubona ukuthi ususontapi gqokela imisebenzi yesonto ukusonda kusho impahla kusho imisebenzi yenhliziyo yakho nemicabango yakho wakhazulwa abajwayele ukuzwa ya awuyiphelelisi ngoma yakho umanani beyiphelelisi awuyiphelelisi ngoma yakho ngenxa yami liwala phakathe yebo bhuti kuzengizifile